Hi there, Sanmodani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Episode 15, episode yokugcina season 6, Uthando Nes'thembu. TV show sibona la kumzansi Magic ngo-8 ngoLwesine. So lana i-episode yokugcina, but ngizozama ukufaka nezinye izinto esibonile ku-season 6, but-ke sizoqala ngalena okuyi-episode 15 okuyiyona yokugcina umembeso kaMakhumalo besizwile ukuthi ishow izosivezela wona. So masuka ku-episode 14 uMakhumalo ubamemile o-sister wives ukuthi babe khona kusuku olukhulu kubo kaKhumalo la uMseleku ezobe ezombesa ifamily yakaKhumalo. Umembeso i-gift giving ceremony kahle kahle kusuke kuqiniswa ubuhlobo, ukuphana nje izinto abaphana zona. Abanye bayawenza before, kaningi abantu abaningi bawenza before umshado, abanye bawenza after umshado ngoba bathi lo mcimbi akusiwo umcimbi ukuthi kuphoqe ukuthi awenzeke before or after umshado. Like mangizwa asikho isikhathi esibekelwe lo umembeso, kodwa umcimbi kufanele ukuthi wenzeke, awusona isikweletu. So makwenzeka into yokuqala esibonile uMakhumalo ekhuluma nosisi bakhe ebachazela ukuthi abezi umayeni nomacele. Awuthi ngidlule kulena-ke before siqhubeka, bengithanda ukuthi into ebengizoyithanda nebengifisa ukuthi yenzeke ukuthi umembeso kaMakhumalo ufane njengo-Our Perfect Wedding, kube nje usuku lakhe noMseleku ngaphandle kwedrama efaka amanye amakhosikazi, because bengithanda kanjalo, nokuyisona sizathu ebengithi mina ngiyavumelana nokuthi umayeni nomacele bengezi, ukuze umcimbi kaMakhumalo bengaye noMseleku ngoba vele kuyiwa kwefamily kaKhumalo uBaMakhumalo. So uMakhumalo-ke utshela osisi bakhe ukuthi ubatshela ngesizathu sokuthi bangabi ne-stress ukuthi bayeza bevele bengezi, so umcimbi uzoba right, abezi. Wasekhuluma ngendaba yokuthi umacele yena ubelindele ukuthi eze because ziningi izinto azenzayo ukumkhombisa i-support. Wake wahamba waya nakubo kushada umshana wakhe, wafike waba program director. Bekuyinto esiqalayo ukusiza kwishow. Ngebhadi-ke ayikho leyo event, lo mshado lo kamacele, but umcimbi uMakhumalo lo ayevela kamacele ilo abawenze ku-season 5 Uthando Nes'thembu, la bekuyinto eqondene noma kamacele ongasekho emhlabeni. uMakhumalo wafika noma ngabe bafika kubo kamacele kukhona noMseleku, sawubona-ke lowo mcimbi. So eyamayeni washo ukuthi hayi-ke yona ayimangazi because nakhona laphaya eMzumbe makuba nezinto azenzayo umayeni akafike. Angifuni ukuthi nginikhohlise ngithi ngiyayikholwa le, angiyikholwa because angikwazanga ukubuyela ngiyithole umcimbi la owenziwe uMakhumalo okhavwe yishow Uthando Nes'thembu from season 1 to season 6, la ngizobona khona ngithi okay, nakhu ubengekho umayeni, angibonanga. Kodwa futhi angisho ukuthi ukhuluma iphutha, engikusho nje ukuthi angimkholwa because ku-episode 8 or 9 mangaphosisi ku-season 5 uMakhumalo la wenza umcimbi enze iphathi wayekhona umayeni. Ngiyazi ukuthi-ke abaningi benu bazoya ngokuthi iphathi kaMpilo kwakuyinto yengane, yibuke ngaleli soke. Iphathi kaMpilo yenziwe uMakhumalo, umsebenzi omkhulu owenziwe uMakhumalo ukukhulisa uMpilo, umsebenzi ohlule amanye amakhosikazi kaMseleku ngoba siyabona ukuthi uMpilo usondele kuMakhumalo okuyena omkhulisayo, nase-university ungeniswe uMakhumalo uma sizwa ngoba uMseleku. So amakhosikazi ukuba khona engabuki ngeso lokuthi thina sehlulekile, engabuki futhi ngeso lokuthi uzonconywa thina singanconywa, bakwazi ukuba khona kwi-birthday celebration kaMpilo, bawakhipha la magama ukuthi mkhulu lo msebenzi owenziwe uMakhumalo ukukhulisa ingane nokuphinde enze izinto ezinhle, betshela
abantu ababekhona emcimbini okuyi-birthday celebration yengane baphinde futhi batshela thina ama-viewers, because enye into mangithi simenyiwe ngisuke ngikutshela ukuthi lokhu kuveziwe kwi-TV ukuthi sibe yingxenye yakho, sikubone, yingakho sikhuluma ngakho. Ngikubalele lowo mcimbi ngisizathu sokuthi ngibone la mazwi ephuma kumayeni ekhuluma ngoMakhumalo, ngaphinde ngabona nala mazwi eshiwo uMacele beyiqondise kuMakhumalo, bebonga kahle kahle igalelo lakhe empilweni kaMpilo. Ngabona ukuthi ayi, leyo mona ibonwa abanye abantu, mina ngiyiboni. Mase ngiyibona futhi ngiyoyisho ngesikhathi engiyibona ngaso. Ike angiqhubeke nomembeso because nizobambezeleka. Kube indaba-ke yokuthi kaMseleku eMzumbe bafaka iy'mpahla emotweni, umayeni waphuma-ke naye ukufaka iy'mpahla. Awakhuluma futhi ukuthi into ayenzayo nobani engayenza, because into mayenzeka ekhaya angeke ugoqe izandla. Mawubona nje kunento edinga izandla ey'ningi uyaye uphume usize makusekhaya, ungabheke into ethini ngoba vele into eyenzeka ekhaya egcekeni. Baphumile-ke wabasiza, walilizela makuphuma iy'moto, wathi-ke if kuba khona umuntu ozayo ezoba yingxenye yomembeso uyobakhomba ezansi. Lana engiyibuza ukuthi why ethi ezansi, bachaza ukuthi uMakhumalo owakhona la endaweni eMzumbe, so kubo kusezansi, ingakho umayeni ethe uyobakhomba ezansi. Ngempela-ke sibonile iy'moto zehla nabantu abebehla. Ikhona nenye ividiyo engiyibonile abantu becula. Kwase kuba yilana uMseleku akhuluma nobhuti, okubhuti wakhe athe uyayamsupport-a kwizinto eziningi, amsize. UMseleku naye la athe abantu basekhaya abekho and abantu basekhaya hhayi ukuthi anginabo, bahlehla behlehliswa ukuthi-ke sengiphumelele. Yasala kanjalo-ke le ukuthi hawu, abantu abadala bakhona vele, because angikhumbuli uThando Nes'thembu la sibona khona ubaba uMseleku nje khuluma nomuntu owugogo noma owumkhulu noma owu-anti, uyabona nje lo omdala ukunaye esho ukuthi u-anti ubani. Engike ngambona ubaba lo owumkhongi. Siyadlula-ke kuleyo kodwa ibe yisigaxa nje, siyanqina-ke kodwa kulokhu sichaze iy'gaxa zasemzumbe. Kwaba ukuthi kaMakhumalo makuvezwa uMakhumalo esenza i-makeup, kuvela ukuthi oMseleku bangaphandle sekulahleke ukhiye la kunotshwala besiZulu nezinye izinto kufanele ukuthi yikhishwe zinikezwe abangaphandle ukuze bekwazi ukungena ngaphakathi kaKhumalo. Ngibe seyiba nento yokuthi-ke uMseleku laphaya ngenhliziyo ejabulile because uzogcwalisela amagama akhe, uzogcina izethembiso azenzile njengomseleku, okuyena owakha isithembu, okuyiphupho lakhe nevision yagogo uFlo. If uMacele ekhona sekumiwe 2 hours ubezomenya inhliziyo ethini, ingoba umamkhulu uyi-strong, uyimbokodo, kumele abe supportive. Ngathi abantu bayayithanda inganekwane. Noma yena ubukhona futhi ubezome emethini lapha 2 hours bengaphandle because abantu abebevalelwe ngaphandle yisayidi likaMseleku, okusho ukuthi noMacele noma yena mabefika bebengeke bevele befike nje sebeyangena, bebeyofika beme nabakaMseleku ngoba sebewonkosikazi. Ngayibona lapho ukuthi ngoba sebeyamakhosikazi, ngayibona lapho ngathi ibe right lento yokuthi bengafiki ngoba vele i-duty yabo mangihlaziya ngokwami angiyitholi kahle kahle, ngoba ubuhlobo nezipho zivela kuMseleku, ama-in-laws kaMakhumalo, la angasahlanganisi o-sister wives because nabo umembeso oza kubo uyakayeni, uyakacele, uyakangabi, awuhlangene kakhulu namanye amakhosikazi. Yileyo understanding yami. Kuyadlula-ke lapho uMakhumalo-ke ube worried, indaba yakhe ungatholakali. Kwaphoqa ukuthi omunye la kwabafana babekhona angene ngewindi ayoshaya umnyango uvuleke, mase-ke kuyokhishwa izinto ey'phakathi. Asengikuxoxele kancane, makunomcimbi wesiZulu isikhathi esiningi kithi indlu emnyama, ikhona into ezokwenzeka eyodwa ezophambana, noma ukhona nje nomuntu ozovela abe ne-drum
Ayihlangene nokuthakatha. Ngiyazi phela abantu sebeyakuthanda ukuthakatha Nkosi yami. Khona ko-TikTok, hhayi ngeke, hayibo yenzani kahle. Ayihlangene nokuthakatha, ayihlangene nobubi. Into ejwayelekile nje ukuthi ikhona into ezoshaya eceleni. Ikhona nje into eyoba isidididi sangalolo suku, kuba njalo-ke. So kube kulahleka noma ngingazi-ke la impela i-T_V show lena ningakhohlwa. I-T_V show, idrama kumele ibe khona makuyi-T_V show. So angazi noma ulahleke ngempela noma phela bese kukhona u-director wale T_V show othe phela hhayi bo ngeke kube umembeso wokucula ukuthi isencane le ngane kuphela, akube khona okunye. Angazi, ngiyayishola nje ukuthi angazi-ke kule phathi yakhiye ulahleke ukuthi ngempela yikho ukuthi ukhiye ulahlekile noma vele bese kwenziwa i-T_V njengenjwayelo. Baqhubeka-ke benze njalo-ke, bavula umnyango wavuleka. Kuthe uma beqeda ukuvula umnyango, kwaba kuhle-ke bangena-ke oMseleku. Ngibona umkhulu enikeza uSne imali, wathi imali yembuzi kagogo mangakhuluma iphutha. Kwafika uMangwabe bemuhle, wajabula uMakhumalo ebona uMangwabe nosisi kaMseleku lo esesimbone kwishow. Ubemuhle kuMakhumalo, ubemuhle. Ngiyithande zonke iy'ngubo engiyibona ade ey'gqokile nje, ama-outfit akhe abemahle onke, umcimbi ohamba kahle. Kwaba-ke bangena etendeni. Le yasetendeni because kube ne-speech esikhulumisa abantu, ngizolandela ngayo le yetende. Umcimbi, umembeso bewumuhle, yonke into beyinhle, bekukuhle konke. Ukuthi nje bengithanda, bengifise ukuthi kube kanjalo-ke noma ngabanga kanjalo-ke ishow vele isiphelile. Ukuthi bengicabanga ukuthi kuzoba nento efana no-Our Perfect Wedding la uMakhumalo noMseleku bazokwazi ukukhuluma ngejeni yabo bobabili, ukuhlangana kwabo nje izinto zabo ey'qondene nabo bobabili manje. Kwaba ukuthi-ke bebefuna ukusikhombisa onke-ke ama-parts involved kule nto yamembeso. Kodwa futhi basirobhile ngoba asivelanga isiphithiphithi sokuthi leli side selibhizi lenza leli side kube khona nje ukuthi kwenziwa i-T_V show. Kodwa umembeso kaMakhumalo bewumuhle, uMakhumalo ubemuhle, uMangwabe ubemuhle. Le yasetendeni ne-speech iyalandela because kuney'gaxa, ayisali izigaxa. Yingakho phela senza ama-reviews sizokhuluma ngezigaxa. Ocikekayo akabuke izinto ezingamciki ephume kithi. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye-bye.